Igama kuBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa lamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwajogwajwa ikhulula umfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dama ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga dama ningasho ubusika nehlobo ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo ngeke ize ngizwe ngempatha mina gcwala ngiyakufakela ngeke ngikhulume into engayazi ayikho into engiyoyisho mase kuthiwa yenzakalanga ngendlela engisho ngayo ngizokhuluma kodaba olukhulu ke manje oluthinta imicimbi engosuku olulodwa ya former president womkhonto wesizwe ezobe ise Orlando eGoli mase ngithinta indaba yomcimbi kangizwe umchuno ozobe use People's Park eDurban ngomhla ka18 May. It's coming Saturday. Kodwa before ngikhulume ngale imicimbi leyo yo2 ngizohlahlela ngibonile kuma social media ukuthi kuyabhuza abanye basupport ungizwe abanye bayamgxeka abanye basupport iMK abanye bayayigxeka namhlanje ngizohlukanisa inhloko nesichati futhi ke wena unyanyaya ifokofu lawo khona mfethu ngeke ize ngizwe nhlobo ngempatha mina mfethu yabo futhi makuukuthi iIQ yakho la ukhona is too low unfortunately I can't help you ungathi mawuzongilalela neIQ yakho nayo ithi kuba nkulu because ngikhuluma kwilevel ephezulu ngikhuluma kwiwisdom ngikhuluma iwisdom la before ngene lapho ke ngithinte lo daba lolu isono kunomsakazi woKhozi FM ungaphathekile kahle engaqali futhi ungaphatheki uke wangaphatheka kahle engakabuyeli oKhozini FM la ngikhuluma ngomazethi wakambukazi Kambule Mbukazi akaqala ungaphatheki kahle kwaye kwamhlasela ungaphatheki kahle before kodwa since umuntu okholwayo umuntu omaziyo uNkulunkulu futhi omhloniphayo wama nomnyeni wakhe futhi since kumbishophi bathandaza wasinda umazethi njengamanje futhi uphindile usathane wahlasela umazethi ngokuthi ubishophi lapha ya owumnyeni kaMazethi uKambule uyabahlonipha abantu futhi uyabazisa abantu wabona kufanele ukuthi a-update abantu kuKhozi FM ukuthi kwenzakalani ngomazethi lokho kwakukuhle kakhulu futhi ukhombisa ukuthi uyabahlonipha abantu kanti into angayibhekanga ubishophi ukuthi khona osomathuba kulomhlaba esiphila kuona and abanyanyisayo ngenkathi ekhuluma oKhozini update ukuthi uzanele ubambekile balalelo somathuba sebeyabuyo somathuba bawosigujana sebenza inhlekisa lento sebeyenza isiprofetho lento sebeyenza umdlalo lento usethini manje uthi khona uNkulunkulu okhulume kuyena wathi uNkulunkulu ngifuna uyibone lento wathi uNkulunkulu vula ukhozi uthi yena wathi uNkulunkulu ngilivulile ukhozi uNkulunkulu nakho uthi angivula ukhozi uNkulunkulu ngilivulile ukhozi kwenzakalani okhozini ngilivulile leyo ngcenye awuboni ukuthi umdlalo uNkulunkulu uthi vula ukhozi uthi yena uNkulunkulu ngilivulile ukhozi uNkulunkulu onjani lo ngaboni ukuthi ukhozi livulile makusuka lapho uthi uNkulunkulu
isono lento madoda. Angazi ukuthi abantu singabakhulisa kanjani, kodwa umuntu beyisilima futhi eyingane uyohleze ingane. Uthi uNkulunkulu uthi kuzofa abantu abawu2 okhosini FM ungakapheli lo nyaka. Ngoba esezwe ukambule ethi ubambekile uMazethi. Akho uNkulunkulu bekhuluma. uNkulunkulu ubona nala kusuke kusayiwa khona masikhuluma ngoNkulunkulu. uNkulunkulu ukwazi ukukudlulisa la abantu abasuke sebethenge ukudlule. Akekho uNkulunkulu ongathi vula ukhozi engaboni ukuthi ukhozi luvuliwe. Umqondo omncane womuntu obezama icontent ngento eserious. Inginyanyisile liyathi afuna uqamba amanga. Angena umuntu ovamise ukuthi ngilandele into ezikhulunywa abantu because abantu basuke beyibhatanisela nabo ukuzama ukubamba abalandeli babo bebazi ukuthi abalandeli babo banengqondo ezincane kangakanani athi vele umlandeli wami uzoyikholwa lento. Kodwa uyabona mawusudlalela entweni esensitive inginyanyisile lento. Inginyanyisile lento and nanguke mina uNkulunkulu engimaziyo. uNkulunkulu engimaziyo uzohamba ngoba vele unoMazethi. Uzohamba uNkulunkulu engimaziyo angene kumuntu nomuntu ofisela uMazethi impilo. Asebenze ngaleyo nhliziyo. Kwasuka uNkulunkulu ayobopha uMazethi la yekhona esibhedlela. Makuthi esibhedlela ayombopha ngebhande lakamoya. Ukuthi abantu abawosomathuba bese beconcludeile kodwa ubusathane babo bungafezeki. Ngiyamazi uNkulunkulu mina. Ingakho ngiyaye ngisho ngithi uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho. Ngila ngikhona nje uNkulunkulu nokumesaba nokumuhlonipha nokumkhothamela nokumkhonza okungibeke ngala ngikhona. Lapho nikhona mndeni kaMazethi balandeli bakhe nani ngiyamthemba uNkulunkulu uzobuya uMazethi ephilile. Ngaze lo obesethe kuzoshonwa ngoba ezwe kuthiwa uyagula uMazethi ngazi uyothini. Ngimbonile uNkulunkulu mina evusa ufikile omlomo sebeshila abantu bathi ngekaphinda kwazi ukuhamba, sebeshila abantu bathi ngekaphinda kwazi ukucula, sebeshila abantu bathi kuphelile ngayo kodwa uNkulunkulu wambopha nje wamvusa wamphinde futhi wamphanela ibhithi wambuyisela emphakathini. Ngimbonile uNkulunkulu. Ngiyawazi amandla kaNkulunkulu. Nami futhi ngithi la ukhona uMazethi ngokwemthandazo nangokwepower sikunye nawe enkosazana. Ilwa ngoba walwa phambilini ethi uyakuhlasela omubi namanje futhi uzonqoba sikunye nawe. Lezi idumbe ezu2 ekuthiwe izophuma okhosini sithi siyayivala ayivaleke. Idumbu isuke ezihamba noSathane. uSathane you can't celebrate ukuthi khona into ezokwenzeka ingakenzeki. Isidumbu simemezela ngoba sisuke sesikhona. Isidumbu mase sikhona ulethi report ukuthi hayi sekwenzeke kanje sekuzanyiwe ukubanjwa emazulwini kwazana ukubanjwa kwafika isikhathi. Isidumbu siba khona mase kufika isikhathi umuntu esemdala sekucaca ukuthi isikhathi leso ke we can announce it futhi early ukuthi hayi ke sesikhona ngoba isikhathi kuMazethi asikafika isikhathi. Tsholo yimi lokhu ngibhaka akaze ngikhuluma into engekho. Ngiyabuya ngizodabeni lamacingwana neMK. Bengithi angidlule. uNkulunkulu engimaziyo. uMazethi nomfundisi nefamily bayabazi ukukhuluma uNkulunkulu bayamhlonipha bayazi uNkulunkulu basusephi. Abalandeli bokhozi FM bayamthanda uNkulunkulu ngiyabazi. Amakholwa ayamthanda uNkulunkulu ngiyawazi. Ngithi isikhathi lesi manje sokuprova lezi inyanga mbumbulo ukuthi amandla kaNkulunkulu angakanani. Hlangana imthandazo manje abuye uMazethi. Nomunye bekuthuza uhamba emhlabeni asifune isidumbu. Right. Mase ngibuya ngiza kule kangizwe imchuno. Nokwenza umcimbi uformer president naye enomcimbi ngabe ku-wrong ilokho King Bhaka. Ngizwe umchuno nomcimbi eThekwini iMK inomcimbi eGoli. King Bhaka according to ipower ngabe ku-wrong ilokho nansi impendulo. Cha akukho wrong. Akukho wrong. Nawe kungawenza umcimbi. Akukho wrong.
pho ungizwe ke if ungekho ngibhaka wrong uma ethukwa ungizwe ku wrong ukuthi athukwe cha abamthukayo ungizwe futhi nabo abekho wrong ungizwe akekho wrong abamthukayo ngalomcimbi futhi abekho wrong hey angizoyichaza ngizoyichaza ngewisdom ngiyichaze ngelevel yomuntu ongazili utho emhlabeni into ebalekile emhlabeni ukuthi kumele mawumzalwane sazi ispiritual father sakho awukholwa nje understand ispiritual father masuyaphinda futhi uunderstand your biological father akufanele ispiritual father sakho sikufaka imfundiso bese uxabana nebiological father because a biological father they've got a special role to play to your life since you were born ula ukhona sewuhlangana nespiritual father kodwa usuka somewhere nebiological ngelinye ilanga uyoxabana nespiritual father because spirituality sibuye sisebenze ngenye indlela once you miss one number once you miss into zensebenzo ze spiritual father ama chances sikudube ube nenkinga maningi kodwa mawenza amaphutha ekhaya abazali bakhe abakulahla biological father and spiritual father nansi ke indaba ungizwe kumsholozi ufana nengane kumsholozi ungizwe ngifuna ukuya ukuthi why bemthuka ungizwe engekho kodwa wrong ngoba naye igcineni nomndeni wakhe afuna ukuthi uphile at the end of the day ubheka amathuba ngoba unama bills ekumele abakhokhele month end ngeke sikudinaye lokho kodwa pho uthukelwana ngizochaza leyo nto ke namhlanje ungizwe kumsholozi ufana nengane uye obezesho ethi asifuni lutho into ehlukumeza ubaba kade aqala ubaba ehlukumezeka waze wancamela ukunikela ngoqobo lwakhe ukuthini ukuthi aboshwe alale esijele ayofunda impilo yangaphakathi ejele seboshwe because once wangena ngale ubuya sewunomunye umqondo ngoba ngale se University of Intelligence umafa of Intellectual so mangabe kungizwe esekhombisile ukuthi ubaba wakhe nozuma futhi wakukhombisa ngizwe ukuba ubaba kwathi ngela ngalokugcina ungizwe sephuma esewini icala father was there baba wayekade ekhona to support his son kufomishwa iMK bengakazi nokuthi abantu khona into ekuyothiwa iMK ubaba ubenzile ubulungiswa uhlalile phansi nongizwe wayikhuluma lento ukuthi kunebhomu elizayo umntanami eli MK akazi umngizwe ukuthi ngichazayo mina kunebhomu elizayo umntanami ekwi MK kodwa uma ngabe ikhulunywa lento ungizwe unomqondo of fast futhi okwazi ukubuka lapha ngiyamhlonipha ngaliyo ngiyamhlonipha ngalo yokwazi ukubuka lapha nalo omunye umuntu onoma ngabu ungizwe unaso leso siphiwo ungizwe wa umuntu ngoba ayikakadumi wa umuntu ofuna ukuyicabanga kahle lento eshuwa ubaba wakhe uyithebe wayicabanga kahle kwase ukuxhumana kukangizwe esayicabanga kahle lento isiqala neMK sivela ke manje ukuxhumana kangizwe nendodakazi kababa nawe kuyenzeka kimi uthola ukuthi awuzwani umthathe wenu iyenze into efana le so ispirit
ispirit sikokuxhumana kangizwe nendodakazi kababa ukududuzile sangaba mncam kahle sangaba mncam kahle angifuni ukuthi ubani orong kodwa nje ukuxhumana kuyenzeka umuntu umfethu umoya wena ungathola nje kahle ingekho into erong omunye ispirit sangaba mncam kahle samenza ungizwe lokho ehleli undecided ungizwe yaqala iMK ke yashutha yadla bathi MK yabhuza yathi MK ungizwe lokho ebukile sho ukuthi kwenzakalani ngoba usabani ungizwe usaba ukuthi uzothi ethi uyangena kwiMK mase kuphazamiseka ezinye izinto ezimenza ukuthi aphile mhlawumbe ngichaze bafethu lento ngokomthetho umuntu oyi-public figure nomuntu oyi-influencer nomuntu oyi-celebrity ngokomthetho labo bantu kumele babe phakathi nendawo ngokomthetho ukuze i-ANC kwazi ukumema njengabaquli nje uhlubabone baba semcimbini we-ANC kube umcimbi we-MK kube umcimbi we-DA kube umcimbi wenkatha as long as kuyimali uma ngabe uyi-celebrate mfethu ugada ukuthi imali ingakuphi ifana noma u-goalkeeper ugada ukuthi ibhola ma u-goalkeeper nje into emayo ukuthi ibhola liqhamuka ngakuphi awubuki umdlali ubuka ibhola noma uyi-celebrate ubuka imali ukuthi nansi imali la ingakhona ngoba umcelebrate iyaqhamuka imali usadumile ifuna usadumile usaqasheka wishaya sibuye sidlula isikhathi sokuqasheka kulokuzana kwi-celebrity world sibuye sidlula isikhathi sokuqasheka ugcina ungasaqasheki mangasaqasheki abekho abantu abafike bezokupha imali ukuthi rent endlini yakho okunalokho kubhala emaphepheni sewuhlekwa so engathi ungakwazi ukuyibuka ngoba kunalento ukuthi beke waqala wathi usuyiqembu elithile amanye amaqembu bezokunika imali aseyakuncisha so ungizwe wabuka zonke lezo zinto lezo ungizwe wasefuna ukuthi ame kanje kodwa njengoba ngokomthetho kodwa njengoba eyindodana kababa uZuma asho wathi uzofana efa khona eyisholo yena waba indodana wamfela wamboshelwa kumele ke abalandeli bathuswa iliyona ukuthi wena ubaba indlela akuthanda ngayo nendlela omfele ngayo ubaba omunye umuntu ubengangayijoyini iMK kodwa wena sifuna ukuyijoyina wena ngoba uyindodana yalekhaya bese kuyaphinda futhi mfethu awuhlabi ubaba wakho ehlabile awuhlabi uma kubaba wakho kodwa awuhlabi ubaba wakho ehlabile ngokwesinto ngaphandle mawuthi hayi akuyeni baba wami luya usungahlabaki kodwa ifuna uqala ucacisa ukuthi akuyeni baba wami luya manje inkinga ke kungizwe nangapha kwiMK abantu beMK bazi ukuthi ungizwe uyingane kababa ungizwe umuntu walekhaya they just conclude kunzima ukumukela ukuthi ungizwa kayona iMK ayimukeleki leyonto ngoba ube iMK even before the formation of MK ayimukeleki leyonto omunye umuntu bengawenza umcimbi kuthulakane kodwa ngoba wenziwa ungizwe ingakho kuzwela ngoba uyindodana kababa angazi noma ngiyayizwa lo kodwa ukuthi kunomcimbi awenzayo eBhinca Nation ingoba leyanto izofaka nayo imali ephaketheni angeke iphiwe umuntu leyo mali kodwa inkinga lo umcimbi okufaka imali kuyena uqondana ngesikhathi ubaba ehlabile ingakho abalandeli bethuka abalandeli sebekhohliwe ukuthi amandla kaMsholozi namandla eMK ngeke aphazanyiswe umcimbi bekumele bakhumbule lonto kodwa ngiyayi-understand futhi eyokuthi bazokuthi indodana because even umhlaba wonke nje makuthiwa ungizwe wakwaboshwa liyangena igama likaMsholozi automatically ukuthi waboshwa uMsholozi yabo so ke loya mcimbi loya owenziwa ungizwe anguboni unenkinga because kube nenhlanhla futhi kwawukuthi eyo MK umcimbi useGoli inkinga ke manje ngenkathi belwa
abe MK benzani manje bapromota lo mcimbi lo kangizweke manje yila sekuqala ke manje kwezakalana engabe promote umcimbi weMK ngathi kuliwa nalo kupromotheka lona ke manje kanti into ebalekile kumele ngabe bashaya ngathi abawuboni lo mase bezokhuluma nani bezokhuluma ngalo mcimbi olapha ya eJohannesburg eOrlando lo weMK mina ngingabacela mina abalade beMK ukuthi ngicela ukuthi bangamthuki ungizwe angamthuki ungizwe naye unelungelo lokuhlela umcimbi wakhe nami futhi ekuthiwa isikhathi benginaso ngimenyiwe mhlambe kuthiwa ngimenyiwe kowe MK bengingaya ukuthi ngile kowe MK like kuya ngisho noma ubani futhi bangimenyiwe kokangizwe ngingaya futhi bakuthiwa ngimenyiwe kokangizwe uma kuthiwa ngimenyiwe futhi kowe ANC ngingaya thiwa ngimenyiwe ngathi ngingaya ngoba yindaba ngoba mina okwami ngisebenza emfihlakalweni ngenhlahla uNkulunkulu emkhulu lento uyidemonstrate ngani yokuthi ukwazi ukuhambela wonke umcimbi as long as nje mawumuntu okwazi ukuthi umholi kunokuthi kuye mina kulamarali uNkulunkulu wasebenza ngani ngizokhumbula ngisho ngithi ngizowahambela amarali ngagcina ngingayanga ngenkathi ngingayi mina uNkulunkulu wenzani wavele wathola intombazane bandla enenhliziyo enhle kuthiwa uNomarali indlondlo madoda yamarali wathola uNkulunkulu wavele wasebenzisa yona uNkulunkulu lento engabe yenziwa yithi ukuhambela naleya kwakuthi nina hlala isigodlweni nigade wazothola umoya onganakekile ngoba uNkulunkulu usefihlakalweni wathola ingane ethi uNomarali uNkulunkulu wavele wasebenzisa yona yawahamba wonke amarali uNkulunkulu usebenza and hayi ukuthi yona yathi ngifuna ukuhamba wonke wavele kwayiqondanela kwabonakala isemcimbini weEFF yaphinda kubonakala futhi isemcimbini weANC yaphinda yabonakala futhi isemcimbini lapho bathi abantu awungeke uNomarali yagcina ingane siyenze njani isitholela udumo yagcina ingane isizizana isikwazi ukusenzela imali mayiqashwa yagcina ingane njani isikwazi kuba yicelebrate ingane uNkulunkulu usebenze emfihlakalweni ukuthi uyakwazi ukuya le nokuya le ifana uma ufuna ukwakhelwa baba mawuyindlu awuthola ubuilder uthi akhana wenza ama quotation at least a minimum of 3 quotations bakhulume bese uthi hayike ngiyacela ukuthi wena iquotation yakho iright izwakhiwa indlu noma uzoba yilokhuzana uzosupply noma ingani ku government noma uzosupply noma ingani mhlawumbe ebhedlela kuqale kubhekwe ama quotation bese kubheka ukuthi ubani umuntu abazomthatha lento yokubuka okusho ukuthi ngelinye ilanga mangathi ungibona ngiyiseralini thizeni ngiyobe ngekho wrong lapho kodwa ngenze njani ngiyobe ngihleli phansi kodwa into engengiyenze yini ukuthi ungifice sengiyokhuluma estage ake ngikwenze lokho ngiyengiwenzeke lokho noma kuthiwa futhi ungibona emcimbini lokangizweke vele uneutral umcimbi wonke umuntu lokangizweke umcimbi oneutral in fact lo mcimbi ukuthi idate bendawonye issue ngoba kusuke kwaba ungizwe kodwa kuthiwa beko omunye umuntu owenze liyalo ngaba yiyona issue why ungizwe it's because ubaba kanti ungizwe mina sengiwabonile amandla akhe so sangenzela naye la ekhona kuangathi bethukwa athi ngiyasukelwa ngithukelwani cha uthukelwa ukuthi uyingane yababa kodwa ubonakala ungekho eduze kababa wakho yileyo nto nje othukelwa yona kanti forgetting ukuthi nawe as long as uyingane kodwa like unezinto nendlela impilo eqasha ngayo ngoba deep down awukhombisa umkhonto ekhaya umkhonto ubhekisa kuphi 18 futhi ungizwe engaphumelanga obala
nomsholozi wazi washo wathi hayi ungizwe ingane yami ngisuka kude naye emncane kangaka nani bengekunakeke inkingi leyo okusho ukuthi abathu bungizwe angibasoli abekho wrong futhi nongizwe benza umcimbi wakhe uyelo understand impilo yakhe nama bills nezingane zakhe ukuthi lo yamcimbi uzofaka imali uma ucalculate ukuthi mangabe ngiya ngapha ngoba ngapha kuyavolontiwa ngeke ngibuye nalutho kodwa mangiya ngapha khona ngizobuya nakho kwashaya ibalo naye wasiya strategize ke imarketing yakhe khona kuthiwa imarketing emhlabeni imarketing ke noma yinini mangabe yenzeka imarketing uyenzela ukuthi ukhulunywe ngayo wenza noma yini for imarketing as long as mawunesibindi manje umacingwana kunaso ke isibindi kazi noma niyangizwa yini mangabe ungangizwa ke lapho kayi sorry kodwa mina kumele ngilikhulume iqiniso limsulwa ngilikhulume iqiniso limsulwa ngilikhulume ngeke ngize ngani ngamaningi kulungile baba yini sohlangana kuma comment